Umsolwa wesihlanu ukuphikile ukuthi wayenofakazi ngomhla ka-29 ku-Okthoba ka-2014. Ummeli wakhe uveze ukuthi ngokwezithombe ezathathwa ngalolu suku, ihostela ababekulo kwakuse-George Gogh eGoli, hayi eFosloras njengokusho kukaZungu. In other words, the version I'm putting to you is that that picture was taken at around 5 when they were not in hostel, Sotho hostel as you said, but they were in George Gogh hostel in Johannesburg. Do you have any comment? Angina comment ngibona abasolwa nje kuphela buso ukuthi babe kuphi ngosiphi isikhathi angabasalanga emuva. U-Advocate Zandile Mshololo ubuze uZungu ukuthi ingabe wamtshela yini uColonel Buthelezi owayephenya leli cala ngolwazi analo ngabasolwa. uZungu uthe uButhelezi wayefuna ukwazi kuphela ngabakwaKhumalo. About the information that you had, remember, of the 26th of October. Mayelana ke nolwazi owaluphethe ngaleso sikhathi mayelana nesigameko sange-26 ka-October 2014. Njengoba sengishilo ukuthi uKolonel Buthelezi akabanga ne-interest kuma-suspect waba ne-interest ekungibuzeni kakhulu ngokwamndeni wakaKhumalo. Umsolwa wesihlanu ukuphikile nokuthi uyathinteka kuleli cala. Icala lizobuyela enkantolo ngoMsombuluko nofakazi Omusha.